Bantu bakithi, this is Baba Dokotela. Baba sizwe baba ujabule mfana omuhle njengekhehla lomnu umzukulu kaMancengeza ngesoli futhi angixolisi. Namhlanje sithatha ithuba elihle sise-Bridge into Nedbank House building sise 10th floor ke namhlanje la sikhona. 10th floor 1005. Sitha ke siyibinge leli 1005 siqale ishuthele kuyona ke namhlanje. This is Baba Dokotela. Kine topic ethi siyabonga kuwena Luzalo. Thanks to Uzalo for shooting uBaba Dokotela. How's that? Thanks to Uzalo for shooting uBaba Dokotela. Bantu bakithi ngisafuna ukuthi sinezinyanga ezisafika ebunyangeni. Sinezinyanga ezingaphumanga namabhuku ade siqeda ukuthwasa. Sizolokhu sinipha kancane nje imithi engicela ukuthi uyihlanganise. Imithi engikunika yona la. Believe you me, uyenze kahle uthola yona izokwenza lento oyifunayo. Lana ngisafuna ukunika umuthi omuhle nje kakhulu ukulwa nezitha zakho. Umuthi omuhle kakhulu ukulwa nezitha zakho. Phalaza ngenyama ebofu. Isihloko salo muthi sithi phalaza ngenyama ebofu. Asiqaleke. Thola umuthi ekuthiwa umoyo, thola umuthi ekuthiwa ungazini noma ubhodla igazi. Thola umuthi ekuthiwa uminya. Thola umuthi ekuthiwa umalamba kuphikwa. Malamba kuphikwa uphathwa abantu basenyakatho. Thola umuthi ekuthiwa uthabasinda futhi uphathwa umuthi abantu base enyakatho futhi. Khumbula ngitheni bilisa lemithi bese phezulu kwenyama bese bilisa lemithi musu uyathatha lemithi uhambe uyothola inyama yenkomo ebufu. Phalaza phezulu kwenyama yenkomo usho ukuthi zonke izitha ezihlangene ngami mazife bese lenyama uyoyinika izinja inja idle. Inyama ke asichaza inyama akungabi inyama enethambo, akungabi inyama enkulu, preferable akube isibindi onesho ukuthi nje izosidla isiqede. Umoyo, uminya, umalamba kuphikwa, uthabasinda. Uyayibilisa lemithi ubeka inyama lapho umusu uphalazela kuyona uthi ngithi bonke abantu abahlangene ngami abangibiza ngamagama abangangifuni emsebenzini abafuna ezami ngane zilambe ngixoshwe mina ngithi mina njengamanje akwenze ukuthi umusu uyayenza ke lento le. Thatha ke le nyama le uyoyinika inja. Yini umuthi abaxabane bodwa bagwavumelana njengezinja. Uyayenza lento le. Baxabane bodwa banukane baxabane bahleze belwa beqwebhana kanti ilumbu lelo lakhile. Lana kusuku ufuna ukuvala nje izitha zakho ukuthi nje azihlakaze ngezixabane zodwa. Lona ke engizokunika wona uma sikhendela umuntu lo muthi sifuna u50,000 rand. Uma sikhandela umuntu lo muthi ngizokunika sifuna u50,000 rand. Isithwalo esigqitshwa esangweni. Lento simeseyinika umuntu ngisuke ngifuna u50,000 rand. Nansi ke imithi yakhona ke. Thola umuthi ekuthiwa ilethi, umzaneno, ummemezo omhlophe noThobofu. Iwoza ovuka bonke, umayisaka bonke kusho ukuthi bobathathu. Ngitholeleke lamafutha ke manje. Amafutha kaXamu, amafutha esoftware, amafutha esoftware, amafutha ehashi, imbasa yehashi. Shuthi ehashini sifuna amafutha. Sifuna umhlapho ehashini. Siphinde sifuna imbasa ehashini. Sifune ithambo lesoftware. Ithambo lesoftware indwangu indwangu emhlophe, imali emhlophe. Shuthi imali emhlophe masikhuluma imali emhlophe it does not have ukuthi kuzobe imali eningi noma ngabe kuthiwa 2 rand. Kodwa nje isoftware kufuneka ithambo lakhona, amafutha akhona esoftware sizokwazi ukuthi siyakheke lento. Asiyakhenike lento ke lena. Software ngikwazi ukuyisho ukuthi igama la. Kuthiwa isoftware nje igama la. Lo muthi uzogaya ube impuphu. Uma usugayile impuphu uzozicaba ngawo bese uyawusonga ngendwangu emhlophe bese uyogqiba esangweni la kwakho.
Wena ke into ongayenza ngoba usafika eminyangeni, hamba uye enyangeni endala nale list engikunika yona. Umusu usocela ukuthi ayikusikele umhlapho wehashi, uthi ayikusikele kuthiwa inkanyezi lento ela ehashini, uthi akakusikele inkanyezi. Asikudinga ukuthi inkanyezi ngaze kuthiwa iphelele. Mase ke esekunika ke manje ke amafutha kaXamu, akuba uXamu ngempela. Mase kumtshela ukuthi thoba kudokotela lokho akakuchazanga ukuthi amafutha esoftware, ithambo lesoftware. Then ke uzobe sekutshela ukuthi inyamazana enike le kuthiwa isoftware, lo nyamazana azifani inyamazana. Khona ezinye sisaba ngisho ukuzibiza ezihlala nezimbila. Khona ihlala nezimbila. Sisaba ngisho abambala ngathi umuntu kade eyibulele wabuya nayo, asisaba ngisho kuyibiza. Lana ke lento iyisithwalo. Lento isuke isiyisithwalo ke lento ke. Then ke lona ke engizokunika wona ke nawo futhi siwakhala umuntu ngo50,000 rand, umethi unawo 50,000, siyamakhela ke futhi nawo lona ke. Isihloko sakho sithi isipoki sokuletha umcebo ekhaya. Lesipoki lesi ayikho into othi asikwenzele yona singayenzi. Umuthi ufuna ibandla lakho likhulu lento izoyenza, ufuna ithaveni yakhe igcwale, isizokwenza lento wena uyifunayo. Kodwa kusala isipoki. Okusala isipoki. Manje ungangibuzeki into eziningi, okusala isipoki. Akulona idlozi. Thola umuthi ekuthiwa isifumbathi, isifumbathi ungathi insango uma usibuka. Thola umuthi ekuthiwa isifumbathi, thola umuthi ekuthiwa umbadlangu, thola umuthi ekuthiwa umkhiwana, thola umuthi ekuthiwa usondeza, thola umuthi ekuthiwa usuka samba utshani, thola bonke ke ovuka. Musu uthola isikhathi semfene. Mekuthi ungasithola, uma ungasitholi uthole lento yemfene. Ngicela ungalisebenzise legama ngoba lento ibuye nezengane. Isitho la isikhathi semfene yasazi ukuthi yini la kuphuma khona isikhathi ke ngifuna le nto yakhona nayo ithole futhi makuthiwa ungakwazi. Then musu uthola ke amashiya emfene. Kodwa ngasikhululekeni asishoni, thola imomozi emfene, amashiya emfene, ukhakhayi lemfene, isiphikeleli, ikhanda lenhlwathi, uXamu ekuthiwa undweshe, khona uXamu omncane ekuthiwa undweshe. Mase kuzoba ithambo lesoftware, amafutha opiyano. Amafutha opiyano ka ayakhanya, uninga lo unika abantu into omsangano. Amafutha opiyano ayakhanya. Lento ke siyayakha ke siyigqule kahle. Mase siyigqulile, mase siyifaka ke esigubhini. Yangizwe ukuthi ngithini? Mase siyifaka ke esigubhini. Thereafter ke lento ke izoya ekhaya ke isiyovuswa ke ngosiko lakhona. Kanjani naba budokotela? Ngizoyibeka ethuneni lomuntu wasekhaya. Lesigubhu angisigqibi, ngifike ngisibeke nje ebusuku phezulu kwethuna lasekhaya. Mase ngibeka nenyama ebovu. Inyama ebovu ngizovuka ekseni ngiboqala ngiya lapha. Lento uyenze ebusika, uyenze ehlobo, ayenziwe ebusika, yenziwe ehlobo. Uma ngifika lapha yana ngizofika ngithole kunentuthwane, ngithathe le ntuthwane ngizifake kulesigubhu. Mase ngimtshele ke lo muntu olaphakathi esigubhini ukuthi umsebenzi wakhe nanku, umsebenzi wakhe nazi intuthwane ahleli nazo, njalo umefuna inyama uyosho la ekhaya inyama uyoyidla, ikhona inyama la ekhaya iningi. Lo muntu ke ayikho into angayenzi, but kusuke kuyisithwalo sesipoki, kodwa usuke uvuse umuntu wasekhaya. Usuke uvuse umuntu wasekhaya. Lo angitshela usuvuse umuntu wasekhaya. Ngiyamenzela umuntu uma ufuna lo msebenzi umethi unawo 50,000 ngoba kune software efunekayo ke lapha. Engengikwazi usho uthini. Lana ke sisuke senzela abantu mebethi babudokotela siyazifuna lezi zinto kodwa asinazo. Bantu bakithi this is baba udokotela. Lana into engifuna ke siyithinte la asibuyeleni lokho umsebenzi lana benginithwasisa nje ngoba soloko sinincelisa nje kancane sinincelisa. Lamabhuku ewonke awu7. Okay, awu7. Ngizolo ngincelisa kodwa ake nginifundela khona amanye angakafundwe la. Nginebhuku elifundisa ngokukwakha iwele. Ngifuna ukwakha umuntu abe iwele. Ngeke ngikwazi ukufundisa lelo. Nginebhuku elifundisa ngokuthi uyithwebula kanjani ingane yakho ishayiswa imoto kanti ayishayisanga imoto. Iphenduka ibe inyoka. Usebenze kanje wakuthiwa kunento ekuthiwa inyoka yemali. Ukuthi kusuke ingekho inyoka yemali, kusuke kusebenza ngengane yakho. Uma ufuna ukuthi nje ucebe kakhulu ingane yakho ishayiswa imoto kanti akuyona imoto, it's an illusion. Ingane yakho iphenduka ibe inyoka. Le ngane yakho ke uyinika ama Kellogg's nobisi, kanti idla lonto, idla ama Kellogg's, idla ubisi, idla ama Kellogg's, idla ubisi kanjalo.
ngeke nifundiseke lokho kukhona ezofundisa abantu akekho into engiza kufundisa khona ngiza kufundisa yeah this is baba Dawutela wayesezoja mfana namhlanje ekhehle mzulu abancinci ngisolo futhi ngixolisa ngangifuna singene lana kuma actors ama actors sesibonile amaningi not wonke but singaqamba banga amaningi ama actors in USA they die very rich. We notice some actors in China they die very rich. They die very rich, but they don't have royalties. Our South Africa actors they want royalties. Sifuna into engeke vese sikwazi ukuthi sibe nayo. You understand? Akwazi ukuthi ungaba nayo. In South Africa, when especially in Durban Metro, if you bought a building, you don't own the land. In Durban, if you bought a building, you own the building, but you don't own the land. The land belongs to uMaspala, to Durban Metro. Iland akuyona yakho wakhe phezulu kwayo. Uwakhe imall iland akuyona yakho. Nakhona ke uma sikushuthile siyibaba uDokotela TV awunama royalties. Awunama royalties. Uzoloku ukhuphula wena icontent yami awunama royalties. Nakhona ke if ikushuthile isibanye TV awunama royalties khona because ichannel yabo bona uma bedayisa i-production to a foreign country they are holding ama royalties, you understand? If they sell futhi kwelinye izwe they are holding ama royalties. That is how the ama royalties sebenza ngam. Thina into esiyidingayo ukuthi abantu sibafundisele ku DPS ama actors. DPS, dividend profit sharing. That is what they need, but they don't ask for it because they don't know ukuthi into abonafuna ngabe bayicela ukuthi bacela ukuthi abameli babo baba draftele iDPS, dividend profit sharing, meaning that as long isadlala i-production yabo eyena esavela kunama dividend profit shares okufuna wathole, dividend profit shares okufuza ukuthi awathole, not ama royalties. Ama royalties belong with company that host lo show. Iyona ke ona lonto ke lo engisho ukuthi uma thina sizocela ukuthi nje abake baphinde babhekisise ku DPS ukuthi ngeke bakwazi nokungcono okungcono abenzelwe i-Minister of Art and Culture abheke ku DPS ngoba le ecelwa ama artist akuyona futhi ayisozenzeka because why ke izenzeka they cannot merit kuma royalties bengazithwala indleko zokurun ishow. They don't run a show, but when they qualify with DPS, dividend profit sharing. Yeah, ngicabanga lonto ake sibuke lento lena. Ukuthi ke uma ngoba siyabona beshayeka ne South Africa bashayeka kakhulu. Bashayeka nje kakhulu, bashayeka kakhulu kodwa ke besifuna nje ukuthi siyicacisa ukuthi ngoba abakwazi ukunika into abangayicelanga. If sebeyicela manje sengakwazi ukuthi abameli babo babhekisise and futhi kungaba abameli abaningi akube ummeli nje oyedwa ikhampani eyodwa ezokwazi ukuthi ithathe udaba labo holistically ilise ku minister bangaloku bewa nabameli icoco uminister akhulume nommeli oyedwa nelo firm eyodwa kuphele kanjalo ihambeke iproduction yabo ke into yabo ihambeke yokhulunywa ke la ngisafuna ukuchaza kunenduku ekuthiwa umvala sangweni engifuna ukufundisa ngayo. Liyando kumvala sangweni abantu abaningi bayazi isetshenziswa uma unesigubhu ifaka la ngaphezulu esigubhini lento ewukhunje ifaka la ngaphezulu esigubhini kuthiwa umvala sangweni lento ke iyasebenza ke lento la ukuvala umuntu umevalwa ngaleyanto ishaya ngisho inyanga master wenyanga shayeke kanti uvalwe ngumvala sangweni ebethi umuntu uyawazi ukuthi lesikole samvala sangweni akazange sithwase kunentshayilelo kaGray kunentshayilelo ye-student ezisemageyithini ayifani le ntshayilelo manje engiyibhekayo eplangweni intshayilelo yoGray ngoba kunentshayilelo ye-Tonyard ayifani nentshayilelo yoGray lena intshayilelo engizoyikhipha intshayilelo eshayilelwa umuntu uma kuthiwa uyanikezelwa izinkanyezi zakhe zangale lento ke kuthiwa umvala sangweni ukhanya ngalolu hlobo ngoba ngiyakubona ukuthi uhlaza ngawo awuwazi
ukuthi uyashaya umvala sangweni. Uma uyishaya inyanga iphenduka ibheke emuva izifuna ukofesa kanti ishaya umvala sangweni nje kuphela. Uma izokushaya kumvala sangweni wenza kanjena-ke. Abantu abaningi make befika kuthina uyakwazi ukubona lo ushaya umvala sangweni kahle kahle. Unele uzwe ngenyanga esefoslo. Usuke straight eSoshanguve uye kuyona. Use kuyona usuke kwiqueue ubhalisile. Uma usuzwa abantu bexoxa ngenyanga Paul Petersburg. Kwakuyona le nyanga okuyona awusahlalisekile. Usufuna ukubona izokusiza ngani. Kuba sekunenyanga usuzwe ngaye ekuthiwa Paul Petersburg. Usuthena uzuthena uzikhanselisha uthena indlela esengixake ngase ngani noma ekuphi. Kanti nayi ngoba uxakekile bonke abantu baxakekile but wena ushawe ngalento ekuthiwa umvala sangweni. Uthathe lo muthi enyangeni uyobeka ekhaya ube uhlanganisa imali yokuya eDumbe kule nyanga oyizwile eseDumbe. Uthatha umuthi wakho uzohlangana nalona olanda eFoslolas ongakazi usebenzisa, olanda eTsakani ongazi usebenzisa, olanda eSprings ongazi usebenzisa, obekile. Ifike uyibeke lapho. Uyabuka manje ukuthi imuphi ozowusebenzisa kana lona vese ngeke usawusebenzisa lo landa eGoli. Usuzosebenzisa lo seDumbe. Lo seDumbe uzoqala uquestione ukuthi lo muntu umethi angiphalaze mina ukuphalaza ngikwazi. Lo muntu umethi angigqume njengoba kushisa nje ukuthi lo muntu angigqume kanjani. Uphinde uzwe futhi ukuthi hayibo kuneshangane elifikile ePitoli. Hayi leyazenza isimanga lisuke eMalawi. Liyazenza izimanga. Ushiya phansi le yonke lemithi oyilandile manje uyakuleli yashangane leliyana. Lasemalawi kuthiwa likhona. Uyakuleli yashangane lelisemalawi ekuthiwa likhona. Nakhona futhi lizokunika imithi ongakazi uyibone emincane ngendlela eyisimanga. Ebusha ngoplastikani ijumbana ngathi amankinati. Lithi la uzokwenza kanje uyithathe. Ufike le mithi uyiduvise endlini. Usacontemplate ukuthi konje lo muntu ngizoqala ngaphi ukusebenzisa. Lona ke vese sengukhohle uthi yalifonela ucingo libanjwa abasebenzi balo, uthi yalifonela izulu asazwa uvese utolekelwa futhi nasekhayeni awazi ukucommunicate kanjani. Isingisi umusend WhatsApp lo uphendule. Umvala sangweni kwenza njalo kumuntu. Umvala sangweni. Umuntu umeshayele ngaliyanto noma ngabe kuphi engene emsebenzini awuthola umsebenzi omuhle kanjani uthole nje umsebenzi ozomholela 11,000 usebenzelana avesanezwe ngomunye ose PE. Inkampani akade vese ayifuna uLiver Brothers but ibranch ese PE. Istart sakhe bazomqala ngo18,000. La usahole kabili useyashiya. Usiya ePE uyohola 18,000 taxable of 2,800. Transport of 2,200. Food of 1,500 ngoba uhlala yedwa. Usezorenta lo muntu. Ekugcineni imali yonke elapha ePE agoduka nawe ekhaya. Ugoduka no9,250 rand. Ushiya inkampani kade isebenzele ebine taxable of 1,300 ayihola 11,000 rand. Engarenti ehlala kwakhe. Waya enkampanini ile azorenta khona 4,500. Lo muntu usuke evale ngawo umvala sangweni. Le nto abamnika yona lana bekuyi project imisiphelile bekuyi shutdown ngokuthi bedinga umuntu onale skill. Iphelile shutdown ibo 9 months ngapha beku permanent beku 11,000 because of le nto abakuvale ngayo usushile wayindaweni la uzofika uxoshwe khona futhi. Baningi abantu esibaziyo thina abashiya imisebenzi ngenxa yama internship akhona eSasol. Ashiye athi lapha bathi bazosinika u12,000. Ashiye lapha ehola khona 8,850 rand ashiye. Athe efika nje embalenhle ebefuna indawo ukuqasha 2,500. Lapha kuthi uzohola 12,000. Istart sakhona ama service enesehla masehliswa yini u-minus 2,500 usele no 9,500 rand kunemali evese zisazobanje ezifava nabo medical aid ekufuze zibanje. Kune-danger allowance kufanele kunemali yakhona afuna iphinde ibanjwe futhi. Imali zonke ezibanja kulo muntu 900 rand. Ku-9,500 u-9 rand awusekho. U-9 rand awusekho kulo muntu.
uyambona yini lo muntu ukuthi uzohola imali engaphansi kwalena ashiye khona uyele laphana i-internship yakwaSasol kwaphela kanjalo futhi yaphela wahluleka usahluleka ukubuyela ngapha kunabantu abaningi abanye abashiye even imisebenzi ekade i-right kabi kade usupervisor kaShoprite bebemnika imali e-right kabi bemnika nje imali e-right kabi so uShoprite kona mkhulu washiya ngoba vese wenza i-teaching kuthiwa kunothisha oye ku-maternity ophongolo wasuka straight eHarding wahamba yophongolo wenza and bamholela kahle kanjani lapha kulo 3 months uthe efika ayithola indawo yokuqasha imali ayihola lapha i-double the mali kade ehola kaShoprite as a supervisor anyway ngisho imoto asuka kaShoprite uma esefika lapha wenza uShoprite wenza no-checkers ingake imali yakhe right plus une qualification yaka teaching and because of the company imthembile and yena nasanashiya athi ngeke uhola 11,000 yena lapha kuthiwa bazomnika imali engaka nangempela ihole 90 days abuyela uthisha lo uma ebuyela uthisha abuya azohlala eHarding athi uyalunguza Harding ebranchini yakhe abafuni nje ukukhuluma indaba yakhe abafuni washiya ngesikhathi sebhizi wasilima salahlelwa ama-customer amaningi ngakwela abafuni nje ukukhuluma indaba yakhe yini ulomuthi ke asoke bewusebenzisile kuthiwa umvala sangweni lo muthi ke loyo uma usebenza uhlaliswa okuhambeni bayawuphehla ngamanzi kanje amanzi akhona kukhiwa amanzi asesidakeni akhiwa noma imaphi amanzi lawa kufela khona imbongolo ukuxofa khona lawo manzi kasebenza kodwa mase kufakwa nezimithi engekwazi ukisho idungamuza lisale ke lapho unuka na usale bese ke umuthi bazowuphehla ngumvala sangweni bazokuvala uphephetheka yonke indawo ngisho lezi zinto lezi kuzofuza ukuthi sizikhulume ngoba nina anizazi nibona sangathi abantu baba-wrong abanisizayo nibona sangathi ama-companies are-wrong adlale ngani kanti niloyiwe. This is Babu Dotela versus Ojabulile. Mhla ka-1 wena ushawe ngaleyo nto mvala sangweni uzokufika ke Babu Dotela. Mhla ka-1 Agasti ngizobe ngise 10 floor 1005. Uma wehlike liftini uthatha u-right uzobona kubhaliwe ukuthi kwaBabu Dotela 1004 1005 kunebhedla kathi ebrown nesicaphathona esibrown but uzobona kubhaliwe that is ila ozothola khona ke uBabu Dotela ngikusiza ngoba lento ngi-analyze amabo sesitholile ukuthi lezi zinto lezi zibashayela abantu because they never been explained ukuthi nanze wena into ekushaya phuma lento lokujomba ngizofuna ukuthi ngeke ngakhe umuthi uma ungenawo 20,000 ungayihluphi ngawo umuntu nje onawo 20,000 ungayihluphi ngizofuna ungifikele nezinkukhu eziwu3 izinkukhu ezimhlophe eziwu2 iqhude elilodwa noma ngabe linjani uma lingabe emnyama izinkukhu zibe mhlophe zibe izikhuka zibe 2 bese ke ngifuna inyongo yeqhude inyongo yesikhukazi kungena kulo munye umuthi lo munye umuthi ngifuna igazi lalenkukhu emhlophe ngilifake ngapha kuona bese ngikunika lento ngithamba kuyekhaya ufike usebenze ngalento lena izinkukhu zisala kumina ugoduku nazo ngoba vese noma ngagoduka ngeke ukwazi ukuyenza into ezothi yenze kufuna salukwazi ifuna ukuthi yenziwe yimina Babu Dotela ngiyenze lento ngiyiqede mase kodwa ke umuntu lona othi unawo u20,000 angifuni ukuthi ngiyicompromise ukuthi ngina 15,000 sikenzani izilimo lento engizokunika yona ngiyaqedile ngawo ngeke ngiphinde futhi ngibuyele kuwena lento ke suke sikhipha ke ngo20,000 rand and izathu sokuthi woza la uma ufika la sihambe sokuthengisa izinkukhu ngoba angiyifuni negotiation ungitshela ukuthi wena useBurgersfort azikho izinkukhu ezukuthi angilonto ke ngayifuni ngifuna ukuthi mekunika into ngiyenze la yonke into ngiqede wena ukuthi usuthatha imithi yakho hamba nayo kuphela. This is Babu Dotela. Okunye ke ngifuna ukwenza nokungenziwa abantu abaningi bathanda udumo bathanda ifame. Kunabantu abaningi engibashuthile la kwi-channel yami. I-channel yami is more than 5 years ikhona. Very few have thanked me ukuthi Babu Dotela, thank you very much for the publicity onginike yona. Today I've got my own channel, today I've got this because of your channel. I never get anyone who has ever thanked me, but today I'm taking an opportunity ukuthi I thank an opportunity that I was given by abaphathi bozalo. Ngibonga kakhulu ngoBabu Dotela ukuthi I went nothing, I am nothing by far, but they trusted me. Ingane yami ize yangibuza baba, did they really pay you? Ngithi mina yes. They pay you good, not good, very well. Very well. Yeah, they paid me very well. Okay, I was not there for a pay. But into enzekile, bebuza into bazana uthi
iscript nje besingakanani bese sincane noma siningi into bese siningi uthi didn't make mistake at more than one. I made a lot of mistake, but uzalo producers have tolerated babudokotela because lezi zinto zi out of us, because ngiyashutha ngapha ngingelelwa imessage ngapha kune patient ukuthi sinike nephimithi, kune patient elana iBP yakhe ingaka simenze njani simhlala I balance lento lena, ngifunda iscript ngithola lokho ngizama ukuanalyze ukuthi lo muntu lona olapha neoffice okuthune BP ephezulu kangaka bamhlalise wathi bemhlalise kube khona into enzekayo baba kunomuntu olana lo muntu ngathi uphelele umoya sicanga umbizela ambulance, but I had to do that. Ngifunda iscript ngisidigest manje ngisianalyze ngisiunderstand manje ngiphinde futhi ngiresponde futhi ukuthi eclinic ukuthi kwenzeka baba asazi ukusukude kakhulu sebebaningi kakhulu abantu abayisebelele phansi. Yo my goodness, but abantu bozalo bangibekezelela sawenza senza ama scenes 1 2 3 4 5 senza u5 okusho ukuthi lenye YO5 kahle awu2 kokuthi sasibuye siphazamiseke. I remember siphazamiswa i-truck the other day yayizo deliver ukuthi access ukwenzeka ngacela ku-excuse athi kuyonakala emsebenzini ngemuva, and after kahle so2 insuku but mosu split 2.5 mosu splitter labuye lanetha futhi izulu konke lokho kwaba nokuphazamiseka. Ngisho ukuthi but ngibonga kakhulu nje uzalo if ngikabongi ngoba ngiyanyaza bonga nje kakhulu ukuthi nje baphathe khona bakwazi ukuthi bangithembe, because we join isikisini ama channel kuyasijabulisa ukubona umuntu ephumelela, but lento mhlawumbe uzobuya phela ezobonga just to send a message. I don't do that. Yini ipride. Abanye abantu uyazi ngisizwe abantu bozalo to be on TV, but I'm embarrassed ukuthi kube uzalo kangcono ngisizwe kune TV ejuma yakho uqhumqhumqhum TV. I make an example kangcono kube kuyibona iwhy kusalisa ubuzo ngokuthi ngiembarrassed ukuthi ngisizwe uzalo kuba ku TV. I have to tell them that I am thanking you a lot. This is Babu Dokotela. It's just that ngeke kusakwenza ukuthi ngibuye ngibe uzalo because iclinic ibhizi kakhulu. Into ebaleka kakhulu impilo zabantu kumina rather than imali. Yes, they pay good, but imali yabo i-right ayilingani nabantu abalala. Umsebenzi engwenzayo angiwufundelanga, qualification yami iphakathi kwa grade 4 to grade 6. I'm illiterate by diploma and degree. Yabo ngalo ndlela kufuna ngigadele emphefumulela abantu esuke uNkulunkulu evumela ukuthi ayizela ngoba ungithembile ngabo. Ngalo ndlela if mina ngizophuma ensimini ekuthiwa angiyelusi ngijahe la kuthiwa kuno izinojukho uzonakala lo msebenzi, kanti lo msebenzi is not my qualification, it is my calling. It is my calling. This is Babu Dokotela. Ngibonge nje kakhulu Babu Dokotela ukuthi uzalo limnikelela thuba. Siyabonga kakhulu. Sibonga nje kakhulu. This is Babu Dokotela. Uzalo, this is Babu Dokotela. Thank you very much. Goodbye.